Jehova ongcwele, Dali wezulu nomhlaba, sawele Nkosi ngalesi sikhathi nawubambezeka ngezinto eziningi, kepha sicela umoya wakho ongcwele uphinde ube nathi ngalesi sikhathi, silethe inkonzo yakho Nkosi yomkhosi wokugcina Nkosi esiphuthulayo, usuku lokugcina Nkosi esiphuthulayo namhlanje, lo mkhosi wamaqebelengwane angenamvubelo, kuzothi uma kusihlwa kusasa kube ukuphuthula lolu suku sekulo mkhosi. Cela ukuthi Baba Sibhangade ube nathi ngomoya wakho wokulunga, ube nathi Nkosi ngeqiniso, ube nathi usicije, ube nathi Nkosi ubumbe inhliziyo zethu ziphelele phambi kobuso bakho Nkosi ngokukhoza iqiniso. Sikelele-ke Nkosi ubusa wakho nongusendo lakho, uthathe iplatform indawo yakho Nkosi, busa umoya wakho ongcwele manje uzobhadi. Amen. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande uJehova nangofakazi ongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje uzobhadi. Amen. Singagoqe nje, ngithanda ukuthi sithathe sihlabelelo lesi kanti sicula nje manje. Ngiyathanda. Wangibiza ngakanamasa, khajia yonke engangengothanda, kokuzondekayo phambi kwakho, ngabikela wena wedwa Nkosi, ngasabela waba ngomzali wami, kulo mhlaba sengeyendandane, angisena baba, angisenamane, ngezihlobo zami zegazi zengehlangongile, sengizele kuwe futhi ngiyofela kuwe. Wangifundisa indlela engakazi nguzwe, wangibonisa iso elingakaze libone, izindebe zami zayoliswa zakhuluma okungakhona ngani, ngiyabonga ngomusa wakho, ngazifihlakalo, ngaziyiqiniso lokuthi ngabonjelwani, ngaqonda ukuthi ngobani, ozeleni khona mhlaba, nokuthi kumele ngiphile kanjani. Awu, ngiyabonga umusa ongaka, ngaguqulwa, ngaphiwa intokozo, amazwi angenawechaza, ngaba nothando olungenamgamuka, kwaphela inzondo namaqobo, ngafunda ukuthethelela, umphefumulo wami wafumana ukuthula. Nkosi ngibusise, Nkosi wesigubha manje uphathe. Amen. Bangcwele, leli hubo ngilithanda ngento eyodwa, liyafundisa. Sinamahubo afundisayo, sonke nje, wonke ayasifundisa. Akuhlale akududuze uthi uma usenkingeni uhleli bese uyakhumbula ukuthi ubiziwe. Uma ubiziwe ushiya konke okuzele kulo mhlaba. Sisho njalo isithelo sokuqala sithi wangibiza, isihloko sakhona nje ichorus yakhona sithi wangibiza
ngakunamatha, ngakushiya konke engangikuthanda okuzondekayo phambi kwakho, ngaphilela wena wedwa Nkosi. Ngasabela waba ngumzali wami. Kulo mhlaba sengiyintandane, angisena baba, angisena mama, nezihlobo zami zegazi zingihlamukile, sengizelwe nguwe futhi ngiyofela kuwe. Once wasabela kwi-calling yakho ebizwa uNkulunkulu, uyazi ukuthi usuyinhlwa. Fanele nje wazi lokho, manje wabizwa uNkulunkulu, wasabela, usuyinhlwa. Wamfuna uNkulunkulu, wamfumana, azi vele ukuthi usunjani. Izihlobo nabangani bayakushiya ngoba ngeke beze behlalelana nomuntu abakhuluma ulimi abangaliqondi. Ngoba sisho isifundo ilokhu sesithatha sithi wangifundisa indlebe engakazi kuzwe, wangibonisa iso elingakaze likubona, nezindebe zami zayoliswa ngakhuluma okungakholakali. Ngiyabonga umuso ongaka. Cabanga ungahlala nomuntu ozosala kukhulumela izinto ezingachazeki. Namhlanje ekuseni nginikezwa isihlabelelo leli hubo leli kuseni nje ngitshelwa nge-generation curse ngesiqalekiso sesibongo sami, ngesono sesibongo sami. Yashodwa umuntu, ngiyafundiswa nje umuntu unezono eziwu-3 ongcwele, ngasey'ntathu impela ngasichazwa kanjalo, sey'ntathu ongcwele, izono zomuntu ongcwele, ezesibongo, ezesizwe akusona, bese kube sa-Adamu, ezesibongo sakhe, ezesizwe akusona, samakhosi akhe, bese kuba esika-Adamu. Once umuntu ongcwele wabreaka lama cases amathathu, hayi, usuqedile, awufi. Once wabreaka lama cases amathathu, awufi. Bonke abantu bahamba bafike bagcina, abanye bagcina ezibongweni, agcina ahluleka ukudlula. Solomon wagcina esibongweni, uDavid wagcina esibongweni, uba omunye futhi ngifuna nje oseduze, abaningi bagcina ezibongweni zabo, abadluli ngale, iningi adluli ngale. Kodwa siyamthola u-Enoch, u-Eliya wabreaka yonke into, wabreaka isiqalekiso senkosi. Inkosi wayehlezi ikhomba ngenjuphane njalo, wazingelwa bonke abantu, wayesephumile kuwo wonke ama-cases akhona, iqalekiso eyikhona. Wayese ebheke esodwa sika-Adamu, funaso lesa Adamu wayicelela ukufa. u-Eliya wayicelela yena ukufa. Asami siqalaze le ncwadi yamakhosi ukuze soyikhulumela eduze. Usuhambile-ke lapho, usuhambile. Ngize ngafundiswa into ejule kakhulu, ngafundiswa into ejule kakhulu. Ngafundiswa nje na-gospel kaJesu. Ngafundiswa i-gospel kaJesu. Uthi uJesu ambuza uJesu lapho siwayeshumayela kanjani. Ushumayela uJesu wayebahlukanisa, wayengazwani kakhulu nabantu bezizwe. Isikhathi esiningi futhi wayebabiza nje, ba-address, babiza ngezinja. Straight nje, watshela nje emehlweni ukuthi niyena izinja. Batshela straight sithi ngeke nginikeze ongcwele izinja. Futhi wasifundisa lokho, wathi ningaphoseli izinja nezingulube amapherele ongcwele, ekhuluma ngevangeli. Uthi ufuna meqede zilidla besiqede zinidwengule, yabona. Eliya uyabaleka, wahabha ubizwa kwa-Elisha. Now 19, amakhosi okuqala chapter 19, amakhosi okuqala chapter 19. U-Eliya uyabaleka, uAhabu watshela uJezebeli konke akwenzile u-Eliya phakathi kwalokho ukuthi ubulele bonke abaprofethi ngenkemba. U-Ezabeli owayesethuma isithunywa ku-Eliya ngokuthi
Mabenze njalo kimi onkulunkulu benezele futhi uma ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo ngalesi sikhathi kusasa. Esezwile lokho wasuka wahamba ukuba asinde, waya eBheerisheba elingela kwaJuda, washiya khona inceku yakhe. Kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane waya wahlala phansi konwele. Wacela enhliziyweni yakhe ukuba afe, underline, wathi sekwenele manje Jehova, sale usuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kunawo baba. Sebreakile case break ngisho nawo baba wakhe waya phambili. 5. Walala-ke ubuthongo phansi konwele ihlahla leli. Bheka kwamthinta ingilosi yakhe kuye. Okay, yathi kuye, sorry. Vuka udle. Wabheka-ke nanto iqebelengwane ngasekhanda lakhe elenziwe ematsheni ashisayo nophiso lwamanzi. Wadla waphuza, wasebuye walala phansi. Ingilosi kaJehova yabuye yamthinta ngokwesibili yathi, vuka udle, ngokuba indlela yakho inde. Wavuka wadla waphuza, wahamba ngamandla alokho kudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40. Waya entabeni kaNkulunkulu iHorebhi, la uJehova abonakala khona. Entabeni kaNkulunkulu iHorebhi, la abonakala khona kuMoses evutha ikherubhi elivuthayo, kwakuyiHorebhi. Kanjalo la uNkulunkulu abonakala khona ezoletha imithetho yakhe eyishumi, iHorebhi. Okay, sehambe usezile uzilile, hayi ukuthi la ngoba wagcina ukudla ngo-day 1 kwafanele ukuthi uzile ukudla ngoba wahamba uhambo la 40 days engadli engezilutho, so ifasting le. Okay, verse 9. Wangena khona emhumeni walala khona. Bheka kwafika kuye izwi likaJehova lathi kuye, wenzani lapha Eliya? Umbuzo wawona. 10. Wazingishisekela nokushisekela uJehova uNkulunkulu Sebawuthi ngokuba abantwana bakwa-Israyeli balahlile isivumelwano sakho, badilizile ama-althare akho, babulele abaprofethi bakho ngenkemba. Kusele mina ngedwa, sebefuna umphefumulo wami ukuba bawususe. Wathi phuma ume entabeni phambi kukaJehova. Bheka uJehova wadlula umoya omkhulu onamandla odabula izintaba, waphahlaza amadwala phambi kukaJehova. Kepha uJehova wayengekho emoyeni. Emva komoya kwazamazama umhlaba, kepha uJehova wayengekho ekuzamazameni komhlaba. Emva kokuzamazama komhlaba ngumlilo, kepha uJehova wayengekho emlilweni. Emva komlilo yizwi elincane elihashazayo. U-Eliya esezwile lokho wagubezela ubuso bakhe ngengubo yakhe, waphuma wema emnyango womhume. Bheka kwafika kuye izwi lathi, wenzani lapha Eliya? Mbuzo. 14. Ngishisekela nokushisekela uJehova uNkulunkulu Sebawuthi ngokuba abantwana bakwa-Israyeli balahlile isivumelwano sakho, badilizile ama-althare akho, babulele abaprofethi bakho ngenkemba. Kusele mina ngedwa, sebefuna umphefumulo wami ukuba bawususe. Le ncwadi ngizoyibeka kwihloko ngale sambe ngayo. Isihloko sithi funa uNkulunkulu esenokutholakala. Funa uNkulunkulu esenokutholakala. Lapha ngithole into angichemi mina ningixolele ngihawukela, angichemi.
Inenjalo ukuthi ngithi mina leli zwe lafika kimi. Yakhumbula ngeke ngayikhuluma le ndaba ensukwini ngathi ngathi ngisithi netabini ngabuzwa wasokwenzani la ufundani la. Ngasho ukuthi inkosi ngifuna ukuthi uyibonakalise kubani njengoba uyibonakalisa kumina. Bathiwa wokhuleka okunamandla. Ngathi angikwazi ukukhuleka ngoba wathi wasuka la ngoba wazi uzelile. So la uEliya usentabeni and ngoba esentabeni ngibona istory esicishe sifane nestory saIsaya. Ngangasizwe istory saIsaya. UIsaya Shembe sayasizwe istory saIsaya. So wathi esentabeni kwafika imimoya eminingi kuyena. Kwafika nemoya yayinyenyeza ikhuluma inyenyeza, imoya yabelusi. Kwafika inyoka indlondlo. Kwafika uTikolosho kuthiwa baze bamshaya. Kwafika ingwe ingonyama zafika zathi thina sekulesele ndaba kodwa wayenqaba. Uthi emva kwalokho wase kuzwakala ukukhala kwecilongo Yesu. Ngathi uzwakala ukukhala kwecilongo uthi wase ezwa iphunga elimnandi. Ingakho ebizwa ngophunga elihle. Uthi wezwa iphunga elimnandi nemoya nezihlahla zonke zihalalisa kuyena. So yabona ukuthi into yonke iqaliwe ngathi yonke isini iyafana. Yonke into iyafana. So lana uEliya kufika umlilo wafika izolo linyenyezayo wafika konke kwaqhaqhazela amadwala lana. So kufunakala ukuthi asabe la ahambe. Le mimoya le ifuna ukumxosha. Eminye ifuna ukumlutha ukuze abe ngakuyona. Mase hamba uNkulunkulu utheka nakusiyo uNkulunkulu utheka. Intaba uma uya kuyona kufanele uqine. Ingakho wathi maye kuyona wathiwa 40 days endleleni usaya khona. So wayengeke aze ame ukuba wafika njengami. Wazothi mangizama umhlaba ahambe. Wazothi bavume oqhaqhazela amadwala awele kuyena because uma unespirit saNkulunkulu yonke into iyakuhlonipha. Ayikho into ekhona engakuhloniphi. Ayikho nento eyodwa yakuhlonipha. Uma usispirit saNkulunkulu sesiphelele kuwena and lo uEliya wayese beyond. Wayesehamba. Akukho isono sasemvimbeni uEliya asekho. Isono sasemvimbeni asikho. Wase clean. Uyabona ukuthi uthi angihlukile kunawo baba. Kodwa ngoba esho njalo hayi ukuthi uvuma izono zakhe zobaba. Kade aqeda lapho sedlule kudala. So ama-patriarchy anjalo. So uyatravel breaka yonke into. Ingakho la edominate kaIsrael akekho umuntu odominate kaIsrael engamazi uEliya engafikanga uEliya ngiyena. Yabona kube patriarch ukuthi kumnandi kanjani awufi inhlobo. Uma wenzekile wafika esigabeni sokuthi ufe enyameni Yesu uyafa kodwa ayikho umuntu ozobusa territory yakhe hlezi makwe ngawe lo territory until lo muntu aze aphase wena. Silapha istanza sethu sithi wangifundisa indlebe engakazi kuzo. Sisimasiqhubeke sithi wangibonisa iso lingakazi libona. Esinde indlebe zami zayoliswa zakhuluma ngakholakala. Uningi okuningi engithe namhlanje ngadlinza ngathi mina Nkosi ngoba ekuseni ngikhaliswe esinye ipost ebengiyibona kuFacebook yomphongolo wesivumelwano. Bekukhulunywa into nje kodwa mina ngafana ngabona lesithombe somphongolo wesivumelwano inhliziyo yami yamunyu ngalendlela. Ngahluleka ukuthi ngafusane ngaguqa phansi edola ngakhuleka. Ngendlela ngibe munye ngayo. Ngibe buhlungu kakhulu. Ngibe buhlungu ngalendlela ukuthi ngeke ngayibuza ukuthi into eyodwa wathi mina Yesu ngiyumlevi. Mangumlevi kanjani ngumlevi? Kanjani? Ngoba umndeni wami nginasho ukuthi awangiboni ukuthi ulinkile kumalevi. Angiboni ulinkile. Hlobo. Ngoba on Paul side history yakhona ngiyazi and especially amakwaza ukuthi ukholwa abani nokuthi duma kwenzakaleni. Ebona abanandaba nje bayaphila nje. Abanandaba bayaphila.
ngiyakhumbula nje umfowethu khona umfowethu uzalwa baba omncane waqala wakholwa waba iNazaretha. It was 2008, I think it's 8 bengaphosisi ekholwa eNazaretha. Sayiphilela ubuzwe kwethina sasimxheka so wena uzwe zonke izinto uvezane wakhetha nje ukuthi uzwe zonke izinto nje wakhetha ukuba iNazaretha wasana wakhetha ukukholwa nje wena lekhaya wayazana ehleka umfowethu wayehleka nje ngambona ukuthi uyabona ukuthi hey cha sisayingane singane ngokwamoya kodwa so ingane zamoya kwaye wesibili owakholwa kwaba ubaba omncane wakholwa emva kwakhe kodwa umamkhulu ngoba ngizalwe esithenjini umamkhulu wayelike ifaka inkolo ngoba ngiyakhumbula nje ubaba engasekho emhlabeni nobaba esakhona emhlabeni ngempela khona izitori engizizwe so obaba bebengena bedakiwe emthandazweni nokusandazwa ekhaya yabo befike becule nabo bebethandaza into eyijoke nje yabo babengazi lutho nje indaba ehlangane noNkulunkulu and angikwazi ukuthi ngithole ubulevi buyigenealogy kimi angikwazi ngoba even ngathi mhlawumbe ngikuphosa ngapha kwaNcele yes banenhlansi kodwa ayikho into engathi ibalinkisa nobulevi ngoba ubulevi into eduma la ekhanda lakho ukuseva uJehova neminikelo kaJehova nemikhosi kaJehova nemicimbi engcwele kuphela eduma lekhanda mawumlilo manje ekseni ngibona umphongo nosivumelana inhliziyo yami yasenabuhlungu kakhulu ngase ngiyacela kuJehova ngiyacela uba isizwe sakho sibuye ngiyazi abanye abantu bayocabanga ukuthi lo muntu ucabanga ngesizwe samaLevi yes amaLevi akhona amaLevi ngoba ngitsheliwe ukuthi akhona amaLevi kodwa amaLevi amaningi azovela ngawo so ukusho ukuthi inzalo yami ezowaveza amaLevi nami ngokushumayela bazovela abantu abangamaLevi genealogically abazovela uthi hayibo yazi le nto oyenzayo mina ngiyayenza ngivalela endlini ngiphila impilo ekanje kodwa iyimfihlo ngoba abantu abayiqondi ngiphila kanje so ingakho nginokwethaba uma senza izinto ko Facebook, YouTube, TikTok ukuthi mhlawumbe somrisha lo muntu akwazi ukuthi ayithole naye ukuthi no uyazi ngingumlevi ngiyabezwa abantu igospel abayikhulumayo indaba yopriest nani kodwa mina ngikholela uJehova kanje hey beqhubeka istanza sesine sithi ngazi imfihlakalo ngazi iqiniso lokuthi ngabunjelwana ngaye ngathi ngisentabeni ngilele ndabeni ngazibona ngomuntu ongwaqa nebala elinsundu ngisakhula ibala elinsundu umuntu nebala elinsundu behlezi nje ngimhleka noma ngimdalela kakhulu ngakhumbula nje ngelinye ilanga ekhaya ngase ngifunda iBrazil nje sengifunda 3 ngangifunda 3 sengikhohlela uMesi lo wayeshumayela ekuseni ngathi umemndelo khuluma indaba yabampofu so ngijaha ukubuyela ekhaya udadewethu omncane usamke unebala elinsundu kube umaho nebala elinsundu hayi ngibapekela ntambama ngithi imina ngizongena embusweni wezulu ngoba nginjani impofu neyalijana so nje ibala elithanda ukuthi ngihlezi njalo manje ngizibona ngifake ibhisho nginsundo ngikhuluma ngokuthi umuntu uma enza ukulunga uyaphinda abuye kulomhlaba awuphinde abuye kulomhlaba kuthatha isikhathi esi 40 years aphinde abuye
angabuya nje nalabantu asebenze kahle nabo ukuba baqhubeke bezokwenza umsebenzi. Ngifundiswa nami lapho ngiyafundiswa, kodwa at the same time ngiyazibona kodwa nginebale lensundu nje nomzimba ngigqoke ibheshu, kodwa isikhathi ngathi silako esoshaka bengaphosisi or ngale kwesoshaka. Angisiqondanga kahle isikhathi ngoba angisibuzanga futhi nami ngitshelanga kazo. Ngaphaphama ngipuzzled ngale ndlela and kwathatha isikhathi ngaba nje ngiyokhuluma nje la ngoba ngikhunjuzwe ekuseni. Kahle kahle into engayikhuluma ukuthi ngi-reincarnation angiyikhulumi, kodwa ngithe ngihamba kwesikhathi ngaqala ngaqonda ukuthi hayi impela umuntu u-reincarnation bakhona abantu abafa bephinde bavuke. Wathi uIsaya yena usebuye sekuyiKahlanu makasikhombisa Umnqamendlela siyekela yena. Khona omunye umntwana engambona efakwa post uThabo Sambuthi. Yes, I think it's Mr. Thabo Sambuthi wayifakile la Mr. Sambuthi. Ufaka ingane, le ngane ina 5 years. 5 years, I think it's 5 years. 4 years mase 3 years. Le ngane njalo uma wayo mehamba nayo eyise creche ithi mina ngafela lapha. Athi umayo wafela lapha athi unkosikazi wami wayobani nobani, ingane zami zazi ubani nobani. Njalo uma wakhe letshe mhlawumbe ubuye kade buka imovie noma uyexoxa yazazi ingane yabo meyikhuluma kwangathi yahe. Njalo kodwa bebedlula njalo le robot omkhumbuzo mina ngafela lapha njalo. Uthi lo mama uthi hayi ngiyozane lento ngithi ngitshele babakhe bese siyaqala senze ucwaningo. Ngimbuza ukuthi wawungubani wena alisho sibhale phansi igama uthi ngenze research and ngathola lo muntu uthi wayenomuzi nonkosikazi amangane zakhe zazokuthi nokuthi umuntu wathi mefa wafa la osekwaba khona umgaqo khona soba ne-robots khona kwakumgaqo ungenama robots. So ngaqala ngathi mina ye shothi ngampela kuyenzeka. So ukuthi urishe leso standard take time kakhulu. Ngaphinda ngafunda ngoBuddha, Buddhism. Kodwa there's no such thing that called Buddhism because ukuba yiBuddha ukureceive light. Buddhism is the one who received the light. Mhlawumbe noma ngithi okhayiselekile iBuddhism. Ngifananisha nje okhayiselekile iBuddhism. Fana negama lithi Illuminati. Illuminated one okhayiselekile. So ayingibuke istory saBuddha. Hayi Buddha nangu Buddha uyazaleka uzaleka ngendlela ehlukile uBuddha. Uma wakhe wathi uma ehlathi yabo istory saBuddha siyafana fundisa Isaiah Shem exactly. Sihluwe nje lapha nalapha. Uthi waye ehlathini uma uyaphupha uma wakhe uphupha esehlathini. Kukhona indlovu emhlophe emphathele imbali. Uthi uma ephutha imnikeze lembali uthi mayibamba lembali yasiyagxuma lendlovu emhlophe yangena esiswini sakhe yaba yibhola waseyaphaphama isisesiswini sakhe. Kulandwa izangoma zibekwe la ngoba uyiqueen uMakaBuddha and ubaba Buddha inkosi. So alandwa bekwe la izangoma kuthiwa anichazeni kwenzakalana baboni kwenzakalani ilento ayibonile unkosikazi wabona into kanje and nami iyangwarisha lento ngitshela yona. Indlovu emhlophe into engazekile yona into kanjani le asane zasho ilekhuzane ababoni bathi yebo nkosi ukhulelwe la uzozala inkosi. Le nkosi ozoyizala izobusa ingxenye yomhlaba umhlaba wonke ingxenye yomhlaba ngiwathi ingxenye yomhlaba umhlaba wonke. Phathi ubaba wakhe ngempela wathi wahlala phansi ubaba wakhe athi okay ukuze ilegacy yami ibe enkulu ukuze umbuso wami ube mkhulu ngale ndodana ayingaphumi la ihlale ekhasela. So wahlala kwikhasela ngicabanga ukuthi wazoba ko-30 bengaphosisi engakazi aphumele ngaphandle. Umfazi nikezwa ukudla
nikezwa amanzi, toilet lidla ngaphakathi yonke, wayengazi lutho ngaphandle. Waba curious nje, wafika lento le yokufisa ukwazi. Wathi wayesecela elinye iphoyisa lemgadeli, wathi cela ukuphuma nami ngiye ngibone ngaphandle kwenzakala kanjani. Wathi ubaba kuzombulala, wathi beka ukuphila kwami, wabuthi ukuphila kwami kube esandleni sakho. Uma ubulala ubaba, ukufa kwakho kuzoba ukufa kwami. So ubaba methi ufuna ukubulala wena, uzogcina usabulale mina before abulale wena. Yabona? So bamthembise because bayazi ukuthi ubaba wakhe lo uyamthanda. Ngoba emfundisa amasiko nje, ufuna ukuthi mase ethatha ubukhosi aspread ubukhosi namasiko abo ahambe, njengoba ingaka nje Buddhism. Kodwa ngishiya athi ayikho into Buddhism. Okay, sibaya. Siqhubekile. So ahambe, mayihamba ahlangana nomuntu ogulayo. Ahlangana nomuntu ogulayo. Wahlangana nekhehla. Akalazi ikhehla. Akazi abone umuntu oyikhehla. Cabanga imagine leyo nto. Akazi umdala, akazi abone umuntu oyikhehla. Wathi kwenze njani lo? Wathi lo muntu lo usemdala. Usemdala. Uchaza ukuthi nami mase ngikhulile ngizoba nje. Wathi reality baba, uzoba nje. Wahlangana nomunye umuntu ogulayo. Uyagula. Wathi kwenzakale njani lo? Wathi uyagula. Uma sokhulile usumdala kuyafika isikhathi sokugula. Inhliziyo yakhe yabuhlungu kakhulu. Wathi mehamba wahlangana nomuntu. Wahlangana nesidumbu. Sibuza impukane sefile. Wathi lo lele phansi akayiphebezi ngani impukane. Wathi lo sefile. Yini ukufa? Cabanga imagine leyo nto efundiswa ngokufa. Wathi sekufika isikhathi sakho usungeke usaphila usanyakaza ukusenza ingakho ngakwazi ukuphebeza impukane. Baqhubeka bahamba. So uyabo uhamba ufunda okusha, kodwa at the same time kuyabreak inhliziyo yakho. Uthi mesuka ufika umuntu ongicase ngizothi imonk ungaphansi kwehlahla, lo uyiguru ngaphansi kwehlahla uyamedicate. Wenzani lo? Yabo. Wathi lo muntu lo overcome ifear yalezi zinto zonke siyibonile. Wathi really? Wathi ngempela. So ubuyela kwikhasele nje, inhliziyo yakhe ilapha ukuthi ngifuna uku-overcome ifear yalezi zinto engiyibonile. Wathi ngifinqane lenkulumo. So wahlala ngaphakathi, wasehleli ngaphakathi, wafika lowo muzwa lokho eseshadile esenonkosikazi, ngicela unkosikazi wakhe wasekhulele bengaphosisi. Waseqhaqa. Weqa ebusuku. Sathi kahle lakhe weqa. Akaziwanga umuntu. Wahamba ibanga elide la uthi nje sowamfuna ngeke baze bamthole khona. Wafika wayohlala phansi kwesihlahla. Istory sakhe sizide kakhulu kodwa uzosifiqa. So esehlala phansi kwesihlahla ke wa-meditate lapha, ngicabanga ukuthi kwaba ubani 48 days. Yes, I think it's 48 days engahle. Wazaca kwavela igobhe zamehlo la esifubeni sakhe. Wawungathela amanzi ahlale la. Wakwingoqi la. Wathela amanzi ahlale. Waphuze futhi akwenelise. Imbambo zakhe zazivela obala, wawungakwazi ukuyibala. La esiphongweni imithambo yonke yayivela obala yonke indlela izace ngayo. Uma umbona wayengathi imamification, umbona umuntu oyimamified owomisiwe wayelapha esigabeni. Uthi eselapho leso sigaba, uthi wafika uSathane. Uthi waqala wafika amantombazana amathathu. Amahle. Uhleli. Ake manje la akaxwayizi. Akaxwayizi uvala amehlo. Akaxwayizi. Akaphebezi. Uhleli nje still. Hayi ukuthi too much. Ingakho ithi idinga energy ukubreak ukuze ufike lapho ukuze uyiqonde ukuthi ubani uzelele kunomhlaba. Zama ngalesihlabelela njalo. So uthi ke esahleli kanjalo le mantombazane lawa amathathu uwabona ngesela kamoya afika. Adanse kushaya igenqe lenzo ukuthi dansa.
uBuddha wayemnyama by the way, so wayemuntu omnyama. So bemsajise ngendlela bemsajisha ngayo, sakayitholile nje ahambe. Uthi yini eyafika, kwase kufika uSathane. So ngicabanga ukuthi babiza khona igama abalibiza ngayo, so kodwa kusadimoni like, yabona le demoni nezandla eziningi, ngicasi lakhipha yini, lakhipha umlilo emlomeni, lakhipha imcibisholo yasifana usifike kuyena strike kuyena yashintsha aba imbali yehla ngathi imvula. Wase yaqala-ke seyafundiswa, kwathiwa wena usebenza emobini uhlahla umoba, kwathiwa wena wawuyisibankwa, imagine wawuyisibankwa, kwathiwa wena ngazi wawukanjani before uzube yilo muntu wena oyiyena manje. So ngoba uze manje uzela i-purpose, niyayibona kodwa bangcwele. So ingakho-ke lapho lokho ngathi mengikufunda then ngase ngiba nakho ukuba nelight ukuthi okay, so makuthiwa ngi-reincarnation okusho ukuthi ngizeleni, yabo. So ngiyahamba sorry ngifake itori encane. So ngiyahamba eThekwini, ngihlangana nomunye usisi uyadayisa la nje, mengijika nje ekhoneni la ngasemathuneni yaseNkawini, ngithi manje nangu lo sisi lo uyadayisa, udayisa ama-fruits, yabona. So ngifuna ukuthenga i-fruits, ngithi mina hayi ngoba ngithenga i-fruits yabo nje, ngiyajoga, ngiyathanda ukuxoxa nabantu kakhulu, ngiyathanda futhi ukunomncokola ngoba ngiyazi ngoba besebenza kanje hlezi bene-stress kakhulu, yabo. So ngizama ukuthi ngibakhiphe kwi-stress, even ngisho nomuntu odayisa ethilini ngihlezi ngizama ukuthi ngimotivate. Noma abanye abantu besuke betshela ukuthi mhlawumbe ufuna ukushayela noma yini, cha ngisuke ngimotivate umuntu abe wake up nje, abe alive, aphile. So ngimthina lo sisi, yabona-ke ngizothenga i-fruit kuwe, wena uyalidla i-fruit, athi uyalidla i-fruit. Ngithi yabona-ke ngoba uyalidla i-fruit, mina ngizothenga i-fruit, kodwa into engicabangayo ukuthi ngikuthengele yona ngoba wena awunayo, ngcono i-fruit unayo, ngizokuthengela le nhlobo. Wathi inyama mina ngiyidli. Awuyidli inyama? Athi hayi akayidli. Jokefully ngathi mina yazi uyakholelwa kwi-reincarnation, yabona. Wathi yini leyo? Ngathi mina ukuthi umuntu uyafa aphinde avuke. Wathi ngicabanga wavuma impela, wathi ngiyazi into kanjani. Ngathi mina kusho ukuthi wena la uphila khona wawuyini, wawuyinkomo, ingakho ungayidli inyama yani yenkomo. Sijokefully kusajoki, kodwa ngahamba ngayifunda le nto ukuthi bakhona abantu abanjalo, and khona abantu abayilwane-ke nje, bakhona abantu abanjalo. So ulwazi, the more ufuna uJehova, the more ufunda into eningi, the more ufuna uJehova, the more ufunda into eningi, and the more ufunda into eningi azikususi kuNkulunkulu, ukuze kuphela wena fanele wazi injongo yakho ukuthi ubani, uzeleni, because ulwazi liyokaningi. Usho njalo incwadi kaDanyela ngithi uthi awuyoqonda nanoyedwa ongekho ngcwele, nanoyedwa ongekho ngcwele angekho uqonda. So masifuna uNkulunkulu sesifuna ulwazi, mase sitholile lo lwazi kumele siphile ngalo. Masifuna uNkulunkulu sesifuna ulwazi, mase sitholile ulwazi kumele sinjani, siphile ngalo. Ilona lizoba impilo emathanjeni ethu. Asambe sencwadini kaJeremiah. Funani uJehova, Jeremiah 29. Yabuyela kuyena Jeremiah. Jeremiah uyile ekhaya uzokwakha indonga seJerusalema, indlu kaThixo ubaba wethu. uJeremiah akabizwa ukuthi azokwakha indlu yaseJerusalema. Akayivuthanga, wacela ngokumemezela nje ukudilika kwayo, yadilika phambi kwakhe futhi wasindiswa ukuthi wayeboshiwe uJeremiah. Ngoba ey'ntweni ey'ningi kufanele si-understand, yazi kunama-situation uNkulunkulu asifaka kuwona okuhard ukuthi siwa-understand, kodwa ekugcineni asindise ey'mpilweni zethu. Baningi abanye abantu ababephile enye impilo, ababoshiwe basemajele, abasebephuma emajele baphuma sebeshintshile. Ubone ukuthi asho futhi ukuthi ukube ngaqhubeka ngikuba ngiboshwanga ngabe kade ngafa. So kunama-situation empilo-ke ofanele wazi ukuthi khona ezinye izinto efanele zibe ama-trials kuwena, ungene kuzona. Lezo zinto ongena kuzona ziyaqinisa and zivezela ubani, uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu kanjani. Abanye bangena amajele baphuma sebeyamakholwa, abafundisi,
ama-theologian nani, cause bathola isikhathi lapha bethola isikhathi lapha ejele ukuzifuna bona ukuthi mina njengoba ngilapha. Ngoba uma usejele into ebaluleke kakhulu wabangcwele, uma unawo uhlobo sakho sejele sibheke, cause uma usejele usuke ubhekete kakhulu abangani bakho, uthandiweyo wakho, umndeni wakho, isitha sakho. 4, noNkulunkulu wesi-5. Abantu ohlezi ubafuna empilweni yakho uma usejele nje, umngani wakho, othandiweyo wakho, umndeni wakho, isitha sakho, uNkulunkulu. Ukhumbula nje nanomuntu owaxabana naye kudala uyemzona, kodwa uhlale lapha ila kubuya khona ama-senses akho uthi ubani yazi asikhulumisane naye, kodwa akuyiboni into ngoba lapha ayikho i-chaos. Ila ukwazi ukubona uyithola khona, uyifuna uyithola, noma kusuke kukhona ama-spirit amaningi nje, kodwa uyakwazi ukuyifuna uyithola. Ingakho abantu abaningi bephuma lapha bephuma sebeshintshile. So laphana enye indawo leya, angisho ukuthi umuntu umenza iphutha bese uyambopha, ngoba omunye uyambreaka. There are few abasurvivayo, abanye bangena be-innocent, few, abanye uyambreaka. Ngoba uyanethi why mina, why ngiboshiwe, why mina, awusana izilimi zejele, ukulunga kwami akubeke one side ukuze azothola inkululeko ejele. Siqhubekeni-ke la sikubani la sikuJeremiya 9 uverse 10 uthi, ngokuba usho kanje uJehova uthi, lapho iminyaka 70 isiphelile eBhabhele, ngiyakunihambela nginiqinise phezu kwenu izwi lami elihle ngokunibuyisela kule ndawo. Verse 11 obalekile, ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula kungeyobubi, ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. 12, niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. 13, niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Ngiyakufunyanwa yinina, usho uJehova, nginibuyise ekuthunjweni kwenu, nginibuthe ezizweni zonke nasezindaweni zonke lapho nginixoshele khona, usho uJehova, ngibuyisele endaweni enganenza ukuba nithunjwe kuyo. Amen. So la uJehova uyasitshela ukuthi amaplani akhe ngazi mahle cool. So kodwa ufuna senze njani? Simfune. Ama-plans akhe ngathi mahle kakhulu, kodwa ufuna senze njani? Simfune. And mesimfuna sizonjani? Somfumana. Masimfuna sizonjani? Somfumana. Once amfumana, sekumele manje-ke sihlele ukuthi-ke okay, lo muntu simfunayo angisiyamthanda. Yes, siyamthanda. So yini ayithandayo? Oh, ilokhu umthetho wakhe. Yini angayithandi? Oh, ilokhu. Mesenza lokho angakuthandi kuzokwenzakalani sini? Awuzokwenzeka lokho. Mesenza lokho akuthandayo, kuzokwenzeka lokho. Then sesikhetha ini? Ukuphila kunani? Kunokufa. Sambe sekuthi uDeuteronomy 4. Deuteronomy 4. Funeni uJehova. Esana ukutholakala. Afuna uJehova. Anibona uEliya beyomfuna entabeni lapho. Wathi ngishisekela nje ukushisekela uNkulunkulu. Andaba ukuthi kuwehle umlilo noma qhaqazeka amadwala noma kwenzakalani. Engenandaba. Kodwa nje umuntu engimzelela uNkulunkulu wafuna yena lokho. Bangcwele ningawele mina ngoba angisiyo umuntu o-religious, Uthi mhlawumbe nje le ngikhuluma ngenkolo yami.
ngoba sengamaKrestu nani lokhu uJehova angifundise khona ngisho noma kuthiwa ngikufunde entuthwaneni ngokusho lokhu ngikufunde entuthwaneni ngisho kuthiwa ngikufunde kuliphi ibandla ngiyokusho ngoba angisiyo umuntu religious ngumuntu spiritual so umuntu religious umuntu religious umuntu ohamba ngemithetho yabantu abacabanga ukuthi iyona ekusondeza umntana clear angiphinde umuntu religious umuntu ohamba ngemithetho yabantu abazitshela ukuthi iyona esondeza kumntana kanti umuntu spiritual ucommunicate nomntana yes akasebenzi ngenziwa bethi uthi uNkulunkulu uthi so uma ufuna nawe ukuba uNkulunkulu umbone empilweni yakho ngoba ngifunda nje ngidlulisa ngifundise uzombona awugcina wena ukugcina nje kuphela nje naye-ke uDeuteronomy 4 inkulumo kaMose iyaqhubeka manje-ke Israyeli yizwa izimiso nezahlulelo engilifundisa zona ukuba nizenze nize niphile ningene nilidle izwe uJehova uNkulunkulu woyihlo aninika lona akuhlukile ukuya embusweni wezulu nokuya eKhenana standard samile and thina sine privilege ukuthi sinoKrestu kakhulu and loyo privilege ukuthi sinoKrestu sithatha lightly ukuthi very Jesus abanye abantu abamazi uJesu uthi yini umsebenzi wakhe ayeke break down nje shaya kancane umsebenzi kaJesu ukuthi uvuma izono kuyena umsebenzi kaJesu ukuthi uvuma izono kuyena so umusana ukucela egameni lakhe isifani kuhle futhi niyayezwa lona because uthi uJesu kuMateyu 5 owamukela umprofeti ngegama lomprofeti othola umvuzo wani umprofeti okusho ukuthi lo mprofeti wakho okhuleka kuyena ozubize igama lakhe be 100% sure ukuthi usezulwini ukuze uzothola umvuzo wabani yes kanjalo futhi uma ulandela indodana enguKrestu uzothola umvuzo wabani so I don't mind at all mangizoma nomunye umuntu ethandaza ethi uNkulunkulu wabani uNkulunkulu wabaprofeti uNkulunkulu wabani right kodwa iba neshow ukuthi lo muntu omthandazayo usezulwini ngoba uma engekho ezulwini uzohamba ngeimfundiso zakhe uyulahleke anyway kwane into ofanele uyibone futhi awuzobona uEli wayesemisela ukuhamba lapha ayicela ukuhamba washo wo wena une information eningi and the information yakho eningi kanje kufanele ushiye umuntu oyimbewu yakho hayi okhala kodwa yakamoya washiya abantu uElisha athola umvuzo waEli wawucela nje esakhona wathi ngicela umoya wakho kumina uphindwe kasikhombisa imagine that sincintshiwe ngoEliya kuningi esincintshiwe khona ngoEliya zazo engimfuna kuMalos book uEliya book of Eliya ngaEliya nje ngineshow ikhona ikhona incwadi kaEliya ngoba ukuzaleka kwakhe asikwazi khona and incwadi ezabantu abakanjeya into yazadala ukuthi zilahleke ngoba zokutshela ukuthi unamandla ukuphila righteous so incwadi eziningi ekhona especially kwiNew Testament bathene down ukuthi unamandla ukuphila impilo omngcwele yebo kwenza ngathi awukwazi ukuphila impilo omngcwele nabazalwane bebeshumayela bezathi awukwazi ukuphila impilo omngcwele kanti uyakwazi ukuphila impilo omngcwele wezalwane ngiyakwazi uyiphile nje abanye bathi hayi ngeke isefreshers ayikho lonto ngeke ukwazi ukuthi nawa nje olokuzana la i-perfect 7 oStefani noPhilip batholakala kanjani ngokuthi bamperfect nestandard sasimile ukuthi menifuna abantu kufanele uthola abantu abangcwele abangenacala abanomoya ongcwele
So wena ngoba uthi unomoya ongcwele, okusho ukuthi umhlaba umsulu, awunacala, ingakho umoya ongcwele uhlala kuwena. Niyayizwa kalona? So noma nje unomoya ongcwele, ngiya-understand umuntu othi ukhulumile umoya ongcwele, azi umoya ongcwele ufundisa, okusho ukuthi ubemqondisa. Uyabo? Ngoba uyaqondisa. Uphinde ube umduduzi, comforter. Uphinde ke bese uhlala kuwena uba ngamandla kaNkulunkulu kuwena. So ayikho into ongeke uzuyenze uma umoya ongcwele uhlala kuwena. So usebenza ke igaba ezinjani? Ezintathu. So kule gaba ezintathu, sokuqala isokufundisa wena. Uma unenkinga abe yicomforter, umduduzi. Usho njalo uJesu uthi bese efikile yena umduduzi. Esokugcina sithathu, uba ngamandla. Uma ufuna ukubona amandla kamoya ongcwele uma umuntu ufunda incwadi yezenzo, understand amandla kaNkulunkulu lanamandla kangakanani. Abanye babephiliswa ngisho nangey'thunzi zoPetro. Ey'thunzi bey'dlulela ney'thunzi aphila umuntu. So amandla kamoya ongcwele. Uma ushumayela umoya ongcwele usuhlala kuwena, uma ushumayela kuphenduka iy'nkumbi zabantu. Babhadisa 5,000 or more per day. Cabanga leyo nto engayo. Hey. Ngathi kwabandla amandla amaningi less than. Nasi less than 1,000. 5,000 a day. Babhadisa 5,000. Ngiyamajina lapho hamba ngamandla kamoya ongcwele lapho uqeda unjani nje. Ngoba ukukhulekela abantu kudraina kanje, abanye abantu babengakwazi lokho. Yazi uma ukhulekela umuntu ukuthi kusaswa amandla akho, udraina khathala. How much wona uhlele emanzini? Abantu 5,000. Abangcwele mabona kule ngihlezi ngikhuluma ngomprofessor Isaya ukuthi izitori zakhe ngiyifunde ngiyithole zi-interested zi-interest kakhulu. Lo muntu ayenjani? Yazi ezohamba ndodazi ngixoxa nje bazalwane. Ezohamba emhlabeni wabhabhadisa abantu. Cabanga. Into enkulu kangaka. Wahamba emhlabeni ebhabhadisa abantu. Into enkulu kangaka. Awucabanga izulu ngoba linyakaza ngoba uma ufuna ukujabulisa izulu ezinto eyodwa. Phendula isoni siye kwisono sikhonze uNkulunkulu. Ayajabulisa izulu. How much more ayibhabhadisa abantu? Ahlabuza abantu abashumayezwe abanye abantu uyiye imbali. Abaziyo nezincwadi zesiwabhabhadisa kusukela ekuseni aze lashona ilanga. Ekade engalalanga kwayizolo ehamba. Lelo viki engalalanga. Uyabona ucabanga lo muntu wathi sefika wabefaka umgidi waqeda ubhabhadisa ngoba kusina ngoba enziwa yonke into wangalala. Ikhehla njalo le. Qeda veyana lekhehla. Aha. So uyabona nje ufika yabona wabangelo kwesisoreni ngonikhulumela indaba namhlanje ejule kakhulu ephezulu. Uyabona bazalwane uma ufika ezolweni into yokuqala nje uma ufika ubheka imisebenzi yakho ufika nje ufika once wafika kumdala wensuku uma wafika kumdala wensuku into yokuqala nje amacala akho nje akulahlana futhi abanye abafiki nje ukufika ngoba amacala abasasa endleleni abayise sogwini endleleni abayise sogwini abanye abafiki ngisho nokufika esogweni noma ukufika eparadise bastakile minus into encane isona esincane baphambili bahleli nje bahleli balinde abantu abazofika babashumayeze wabangcwele ukuthi mhlawumbe ngene ayikholwa abanye bahlala begephile even ngisho nalegcikeni la yabona nje sekufika abanye manje nje wathi asebabona sekufika abanye manje kale kunabantu lapha egcikeni abangaseke emhlabeni belapha egcikeni safika sabacelela sicela ukuthi sedlini nabo mesubhabhadisa space babhabhadisa wathi duyi ngafika ngayixoxa futhi le ndaba ngathi mina la endabeni yaNkulunkulu ijule kakhulu. So uma ungazwani nokuzila ukudla, ungazwani ukukhuleka,
ungazwani ufunde izwi laNkulunkulu. Lokho esikhulumayo thina kuyoba njengathi ngidiza i-special jet phezulu. Ngeke uzuyizwe. Ngoba oqala izokushiya ngokuthi umuntu ufile uqala abanye abantu bazi kanjalo. Kodwa yet ziningi incwadi ezikuveza ukuthi umuntu akafi, kufa inyama because umuntu uwumphefumulo. Kodwa-ke phela ngoba abantu ba-religious, more religious, ngilakhe ngisho ukuthi more religious, it's hard ukuthi ezinye izinto uyiqonde ngoba wena uhamba nge-manual, church manual, yabo. Awuhambi nge-scripture and at the same time awuhambi ngokuholwa ngumoya kaNkulunkulu. So umoya kaNkulunkulu wehlile abantwana bakhona. Wayengaqambi imanga uJoel, bese ngensuku uzogcina uyothulula umoya wakhe uJehova. Kusukela kabadala abancane bayoprofetha, abadala bayobona imbono, bephuphe namaphupho, inyanga iyophenduka igazi. Kanti hlezi ibonile ukuzana isolar clip isiyenzeka. Sithi mhlawumbe inyanga igazi nana. Asicabangi ukuthi this is the time. Leso sikhathi leso saqala sikamoya ongcwele, saqala le ngesikhathi sabapostoli kumkhosi wePentecost. Ngaphosisa unyaka kwako 33 or 33 AD. Esenensukwana uJesu ehambile, wayesenensuku engaka uJesu lapha ehambile, wayesenensuku eziwu-50, wase-50 50 or more, I think it's 50. I don't know why I get to 50. I think why say na by my calculation, I say na 10 days. Ngoba wahlala nabo insuku engaki uqala umkhosi wamaqabelo ngoNovember, wahlala insuku engaki nabo uJesu emhlabeni, sevuke ethuneni, wahlala nabo 40 days. Angithi yes. So kusuka umkhosi ucounter umkhosi wePentecost, uqala ucounter emva komkhosi wani wolibo. So yena uJesu wahlala maybe kwase kuphele bani asinjini, singenifundiselela nje, kwase kuphele ngoba wavuka ngomkhosi wani wamaqabelo engenanga navubela uJesu. Uqaleni nje wavuka ngomhla 15, wafa ngomhla wangcwatshwa ngomhla 13, wavuka ngomhla 15. Yes. Phela imbhalo ngifunda imbhalo ngoba umuntu uzothi asiwu 3 days lo, cha ngifunda imbhalo engiyifundayo. So mokusuka ngomhla 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, that's 7 days. So kulo 7 days lo kulo 7 days ukusho ukuthi 49 one womkhosi wePentecost, ngoba phela kwamasabatha amangaki awu7 ephindwe kangaki ka7, 7 times 7, that is 49. So u49 uqala nini? Uqala mhla ka21 enyangeni yokuqala. Sengiyazeka nepha. Uqala mhla 41 enyangeni yokuqala. Mhla 21 enyangeni yokuqala. Okusho ukuthi ke uJesu ke lapho uqala kubala wasenabani? Wasena 7 days ekhona. Wasena 7 days ekhona. So kusho ukuthi ke kwaku insuku zakhe sesingasho ukuthi ke yeah, fanele sithi lokhozana, fanele sithi 49, fanele sithi 50, fanele sithi 50 angithi kuba 49 bese kuba ingakusasa ngoba kusuke ku49 so kuyilokhozana, kusuke kuyisabatha. So ngosuku olulandelayo okusho ukuthi fanele sithini sithi ke ukuze sothola inamba kaJesu ukuthi bese fanele simayinaze lapho, simayinaze ubani u37
asibeka u-33 ngoba wayesena 7 days akithi uJesu kuhlaqala ukukhanda. So kusho ukuthi kusuka ngomhla 21 wahlala uJesu insuku ezingaka eziwu-33 selilahlekile. Kusuka ngomhla 21 ayithi uJesu wavuka ngomhla 15. Kusuka ngomhla 15 mhla kuze kushaya ngomhla 21 ba u7 days angithi. Kodwa uqala kokukhanda kukhawuntela ini inkosi yePentecost uqala ukukhanda ngomhla wani mhla 21. Okusho ukuthi ke usuka ngomhla 21 ke yena ngomhla 21 wayena 7 days wena usuka ngomhla 21 ubale ukuhlala kwakho uJesu wahlala iminyaka insuku engaka kusuka ngomhla 21 33 angithi u7 minus 7 days awuzinake ngitshela yona nje ngitshela ngiqala ngomhla 15 ithe kanjalo ama calculations definitely uyijwayeze nje ngofunda iscripture uyoza ama calculations yayibo ukuze uzokwazi ukuthi uqonde usuzothola ukuthi lo 33 days lo awuhlala kusuka ngomhla 21 uJesu usuzokwazi ukuthi uminaza nobani uminaza no50 kuphuma bani ke kuphuma 27 angithi yes kuphuma 27 angithi 33 plus bani u17 oh yes u17 yes u17. So kusho uJesu esehambile abafundi bakhe balinda bani 17 days. Wow, kufika umoya onjani? Ongcwele. Niyabona? So impilo ke kanjalo. Umoya ongcwele mase ufika baqala wenza izinto eziningi ejulile. Okusho ukuthi ukuqala kokuthulwa komoya kaNkuluNkulu ongumoya ongcwele wafika ke kuyona leya lo nyaka uJesu esakhona emhlabeni. Esehambile kodwa sekusena 17 days esehambile emhlabeni. Angiyona into engifuna ukuyikhuluma, ngifuna ukukhuluma into kanjalo. So sesiyazi ukuthi uJesu wafana nini, sesiyazi ukuthi uJesu wahamba nini, sesiyazi ukuthi kwaba yinsuku engakanani ukuze kufike kubani umoya ongcwele. Yabona ukuthi ukuhlakanipha uNkulunkulu yakupha kona. Kuba kuhlale kuwena. So iyona into ekwengingimangaza ukuthi mina how come knowledge ibe ngakho? How come? Ngoba sibuka genealogically yes ngamaHebheru, yes ngabantwana bakaIsrael kodwa kuba lapho asikho lapho. Asiqhubekeni ke. Sifunani manje? Uthi mase umfunile uJehova kumele wenze njani? Siyaqhubeka. Manje ke Israyeli yizwa izimiso nezahlulelo enginifundisa zona ukuba nizenze, nize niphile, ningene nidle izwe uJehova uNkulunkulu woyihlo aninika lona. Aniyikuthasisela ezwini enginikala ngalo, ninganciphisi futhi kulo ukuba nigcine imiyalo kaJehova uNkulunkulu wenu enginikala ngayo. Amehlo enu abonile akwenzile uJehova ngenxa kaBhali Pheyori ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho wabachitha phakathi kwakho bonke abantu ababemlandela uBhali Pheyori. Ewabulala inqwaba uJehova lapha. Kwafika inqwaba. Kodwa hamba uyifunda lapha ngicabanga ukuthi kuNumeri 25 if ngingaphosisa. Verse 4. Kodwa nina enanamathela kuJehova uNkulunkulu wenu nisekhona nonke nanamuhla. Bekani nginifundisile izimiso nezahlulelo njengokungiyala kukaJehova uNkulunkulu wami ukuthi niyawukwenza njalo phakathi kwezwe eningena kulo ukulidla. Ngalokho manizigcine nizenze ngokuba lokhu kungukuhlakanipha kwenu nokuqonda kwenu emehlweni ezizwe eniyakuzizwa zonke lezi zimiso. Okay, ezizweni eziyakuzizwa zonke lezi zimiso zithi impela lesizwe esikhulu sinabantu abahlakaniphileyo nabaqondileyo. Ngokuba isiphi isizwe esikhulu esinoNkulunkulu oseduze naso njengoJehova uNkulunkulu wethu enjalo nani labo nimbiza na? Yabona? So ilapho ke indaba. So sisithanda ungasho ukuthi laba
basaphila impilo endala la yomnikelo abaphilayo ugcina abasabatha. Thina bangasiphila lo uJehova unathi. Iyona mina nawe nani bazalwane nabo sihlukana uthi thina uJehova unjani unathi. Yona into ehluke ngayo. And le nto yathi ngigalise indawo ekseni indaba yompongolo sivumelwano ngoba ngifuna umpongolo sivumelwano ube kuthina ngaphakathi. Uma kungenzeka uNkulunkulu ehlise umphongolo sivumelwane ethabanikeni lakhe ube khona. Kodwa ngifuna kakhulu ukuthi ube senhlizweni yethu. Ukuze uzoba senhlizweni yethu sihambe ngemiso phela sidinga lesizwe sakhe esingcwele engibana ngakhala ngaso. Ngoba asikwazi ukuhamba ngemiso zaJehova nangemiyalezo kaJehova. Kokuqala siyazi. Sinenhlanhla kuleli bandla ngoba sinompriest onayo imithetho. Kodwa naye uma eyedwa is easy kuba abe corrupt. Because ngale nthemba umuntu oyedwa mhlawumbe ngalelanga lapho usewedala kodwa simwisile. And endebeni zakhe asekho umthetho. Useyacompromise ngoba lesona adlayo yena. Uyasibona ukuthi benitshela umthetho uzosala nibona ukuthi oh kanti wena usesonweni. But yona ngedala ukuthi abapriest bebe corrupt le ngoba oqala mekutshela lento uzobona ukuthi usesonweni. Ngoba akukho okufihlekela kunjani. Leyo nto yahlula abafarisi. Abafarisi babebambile umthetho, babamba umthetho. Befundisa babamba umthetho. Baqala babona manje ingane zabo za corrupt oqala. Ingane zabo efanele ibulawe phela manje. Akethi uthiwa othi kuyise nonina efanele njani? Ebathayo ukunikela. Ingakho uJesu barebuka ethi hey nina umuntu othuka uyise nonina nithi umnikela lokho kufuze ubuya bulawo. Uyisho njalo Jesu. Noma ngimsize ngalokho. Kodwa ngoba babebuka lapha waba corrupted. Waqala wathiwa ukulunga kwenu uma ngadlula abasondisi abafarisi angeke nangwele embusweni wezulu. Ngoba bayakhuluma benjani? Yes. So niyayibona ngasese bashiququla bagcina sekucorrupt kanjalo ngomthetho kaJehova. Siqhubekeni. Basala ukukhala. Ngisandile ukuthi isiphi sizwe njengalisi. Isiphi abangala abantu laba impilo le abayiphila. Ephila. Nabezizwe badinwa ngempela ke bese bayibona into ehlala nomnikelo. Blasezwe la. And la uIsrael wawusinda ukuthi uyimajority. Thina sizwe labo si-minority. So ku-easy ukusaklisha. So verse 9. Kepha xwaya ugcine kahle umphefumulo wakho funa ukhohlwe izinto ozibonayo amehlo akho zimuke enhlizweni yakho izinsuku zonke zokuhamba kwakho bazise zona abantwana bakho nabantwana babantwana bakho usuku owema ngalo phambi kaJehova uNkulunkulu wakho eHorebhe lapho uJehova owathi kimi ngibuthele abantu ngibezwise amazwi ami ukuba bafunde ungesaba zonke izinsuku zokuhamba kwabo emhlabeni bafundise nabantwana babo. Nase nisondela nema phansi kwentaba intaba yavutha umlilo kwaze kwaba phakathi kwezulu inobumnyama namafu nesigayigayi. uJehova wayesekhuluma kini phakathi komlilo nezwa izwi likhuluma kepha anibonanga simo kwakuyizwi kuphela. Thank God ukuthi washeshe wayeclearisha yonke lento. Ngathi sifunda la bazalwane lapha ngikhumbula. Ngathi indadala ukuthi uJehova angayifuni inkomo entabeni. Ngoba kwazi ukuthi mayifika bese inkomo inyukela entabeni bese bebona isimo senkomo bese uNkulunkulu. Ukuba kwanyukela umwavuma ukuthi umuntu anyukele entabeni babezothi esefika uNkulunkulu bebona umuntu egijima entabeni eyofuna ukubona uNkulunkulu bese bethi umuntu uNkulunkulu. Nayebo kanti uNkulunkulu yini?
umoya. Anazi bazalwa uNkulunkulu yini? uNkulunkulu umoya uNkulunkulu. So bonke abakhulekile kufanele bakhuleke ngani? Ngomoya nangani? Yes. So as much as sesimbeka simfaka igender angeke ngayithandi. Kodwa so ifaka phela ngoba bayifaka abantu abagender ukuthi umuntu wesilisa umuntu okanjani nje so ifaka ugender. Because once wafaka igender into yokuqala nje ngoba indoda yakho kuhle ubehlala yodwa. Uzoqala uzofuna ke unkosikazi kaNkulunkulu. Nayibona? Ngala nje lapha singani nami ngale ngikhaza kakhulu ngala. Kodwa nje akubambele yaJesu ukuthi uNkulunkulu yini? Ungumoya. Bonke abakhuleka kuye kufanele bakhuleke ngani? Ngomoya nangeqiniso. Case close. Noma uthi uNkulunkulu yini? Ungumlilo oqothulayo. Because vele umlilo uyini? Umoya. Yes. Bayazi abantu besithi i-trigonometry. I-trigonometry, le khona ukukhona i-fuel bani gas bani. Obese kuba ubani ufire o-heat. Kube heat, gas, fuel. Heat, gas, fuel is 3. Izinto. Oh, hayi. Ngafunda ngedwa. Ngoba ngitshela uzongisupport umuntu wayeko physics. Ayo. I-maths trigonometry. Yini? Hayi. Okay. Sazwa ngibheke incwadi zami laba zama-firefighter ngovula i-postman. Ngibheke kahle ngifunda. Ngizobuya ngisho. Asiqhubekeni. So kumele ke siqonde uNkulunkulu lokho asinikeze kona. 14. Sengijampe kakhulu. So uJehova lana umthetho uJehova wayifikela yena. And la ekubonakaleni kwakhe uNkulunkulu njalo siba nalolu suku lomkhosi wePentecost. Ngosuku lomkhosi wePentecost ila khona sibonga khona iTorah. Sibonga uJehova ukuthi wasinikeza imithetho elishumi. Sisondela kuyena njalo. So sekuyinto ewusiko. Njengoba sisemkhosini wamaqabela enganangenamvubelo nje ingoba abantwana baIsrayeli baphuma eGibhithe bephethe inhlama engenamvubelo. So konke esikwenzayo kuwusiko at the same time kuwumlando. Awukwazi ukuphiwa uNkulunkulu mawugubhe imkhosi. Nayibona? So awukwazi ukuthi usephasikeni wajabule sephasikeni bekutshela ngendaba zabantu abaIsrayeli bephuma eGibhithe usayikho leyo nto. Ukanjani ephasikeni ungazi lento? Kodwa manje ngoba iveli yephasika seniguqulile ukuze nizofaka onkulunkulu benu obhali Peori. Uzonibulala uNkulunkulu. Ngitshela nje la uNkulunkulu uzonehlela. Lizonehlela. Then mhlawumbe abantu abaningi ba-understand ukuthi kungani kuba nengozi engabo kwiphasika. Into yokuqala iphasika awudleli ebandleni. Iphasika udlela ekhaya nomndeni wakho. Into yokuqala nje. Into yokuqala. Okwesibili uma niya enkonzweni niya ngomhla ka-15. Mhla 15. Awona nje kusasa mhla 21 kusasa. Mhla 21 uthola umkhosi. Already uqala mhla 21 wethu enyangeni yokuqala. So phose umkhosi wamaqabela engane ongenamvubelo kusasa. Mesiqeda kusasa ngolwesithathu umkhosi woliba. Sesiqedile nenyanga yokuqala sayibeka leceleni. Sesibheka inyanga yani yesithathu la uNkulunkulu afika ngayo ezosinikeza ini umthetho. Yiyo lekhulunywa ngayo ke la eseyilandisa uMoses. Uthi hayi nabantwana benu nibafundise lokho. Kuzoba ngokuphila. Ningaphili ngendlela ezinye sizoyiphila ngayo. Kodwa nina niphile ngalendlela yezimiso zikaJehova ukuze lezi zizwe lezi zizokhexa ukuthi obani abantu abaphila kanje. Kodwa ke thina isikhathi sesiphela sona sekuyisikhathi sethu zokugcina. Umuntu ophila impilo kaNkulunkulu yena umuntu ongafunwa kakhulu. Asiqhubekeni. Verse 14. uJehova wanginika ngaleso sikhathi ukunifundisa izimiso nezahlulelo ukuba nizenze ezweni eningena kulo ukulidla. Gcinani kahle imiphefumulo yenu
lokhu ningabonanga simo ngalolo suku uJehova akhuluma ngalo kini eHorebhi ephakathi komlilo. Funa none nizenzele izithombe ezibaziweyo ngiyabonga. Isimo esimfanekiso wowesilisa noma owesifazane noma umfanekiso wesilwane esisemhlabeni noma umfanekiso wenyoni enamaphiko endizayo emkhathini 18 noma umfanekiso wesilwanyana esinwabuzelayo emhlabeni noma umfanekiso wenhlanzi esemanzini phansi komhlaba. Funa uphakamisele amehlo akho ezulwini, nalapho ubona ilanga nenyanga nezinkanyezi, lonke ibandla lasezulwini, uyengwe uze ukhuleke kukho ukukhonza okwabelwe izizwe zonke eziphansi kwezulu nguJehova uNkulunkulu wakho. Kepha uJehova wakuthatha wakukhipha esithandweni sensimbi eGibhithe ukuba ube ngabantu befa kuye njenganamuhla. Futhi uJehova wangithukuthelela ngenxa yenu, wafunga ukuthi angiyukuwela iJodani nokuthi angiyukungena kulelozwe elihle uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona libe yifa lakho. There is Lord uningi God. uMoses wasehambe kakhulu, wasehambile kakhulu, kodwa wasane wabanjwa i-anger. Wayesehambe kakhulu, wasane wabanjwa i-anger nje. Ngoba yabona ngithe ngifundiswa la ngathiwa isibonga, kuthiwa banjwe isona sesibongo. Uma ngawubreaka isona sesibongo, sefane uqaphele ukuphumayo ngomlomo wakho. So ngoba wena usuyamazi uNkulunkulu, uqaphele ukuphumayo. Ungalingi ungabazi uNkulunkulu. And ungalinge wenze into ekhombisa ukukwata uNkulunkulu. Iwana yamshaya Moses. Wayesephumile nje. Moses wayesuperior. Hayi yonke into ayicela uNkulunkulu wayembonisa, uNkulunkulu wayenaye, wawazi ukuthi abone umhlane wengilosi noma umhlane kaNkulunkulu, waphila, wakwazi ukuthi receive umzimba wasezulwini la emhlabeni, wabuya neshakana gore entabeni kwaqhaqhazela kwani kwabantu baxhopheka abangakwazi ukumbona, umbuka bembuka. Baze bacela ukuba amboze iveli. Kodwa wabanjwa into eyodwa nje, anger. So please bangcwele asimfuneni uJehova esenokusolakala. Mase simfunile senze imiyalo yakhe, ukuze sizokwazi ukuthi siphile impilo enokuthula. 29 verse 29. Uma nina niselapho nimfuna uJehova uNkulunkulu wenu, niyakumfumana uma nimfuna ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke umphefumulo wenu. Uma usekuhluphekeni zikwehlele zonke lezi zinto, uyakuphendukela kuJehova uNkulunkulu wakho ngezinsuku zokugcina, ulalele izwi lakhe, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu onomusa, akayikushiya, angakubhubhisi, angakhohlwa isivumelwano sawoyihlo asifungela bona, ngokuba ake ubuze izinsuku ezidlulileyo ezaziphambi kwakho, kusukela osukwini uNkulunkulu adala ngalo umuntu emhlabeni, kusukela kolunye uhlangothi lwezulu kuze kufike kolunye, uma kwake kwaba khona into engaka nokuthi kwake kwazwakala
okungangayo na? Abantu bakhe balizwa yini izwi likaNkulunkulu likhuluma livela phakathi komlilo njengalokhu wena uzwile? Baphile na? U-Israyeli wayenento enkulu. Ngakho-ke bazalwane, the more sizinikela uJehova simfuna, ziningi izinto ezokwenzeka kuthina. Ziningi izinto ezokwenzeka empilweni yakho. Ziningi into okuzona, useyinkingeni, usehluphekweni. Mfuna uJehova. Umfuna. Usho njalo sithi noma usehluphekweni noma kusesizini ngenxa ungalaleli kwakho. Mase uyabuya, uyamfuna uJehova. uJehova ongawela ngoba uNkulunkulu onomusa. Useyasho-ke kubantwana bakwaIsrayeli uthi sikhona nesizwe kanje. Kwake kwenzeka ngohambe nje ukubuyela emuva. Uzofika ekudalweni kwezulu nomhlaba. Sikhona yini isizwe uNkulunkulu akahlala naso? Wasibuka, wasola ngomlilo, wasondla ngemana 40 years. Esengagugelwanga ngisho nayingubo njengo-Israyeli. Anikufisi yini nina ukuthi uNkulunkulu ahlale nani? Mina abancane ngiyakufisa. And ngake ngakuthesta kancane kwamoya kaNkulunkulu. Ngaze ngiyawaphu. Waze uyangibalekela. And ngizawufuna back ngeke. Ngayezwa ijoy kakhulu yabakhona. So ngiyanicela abantwana abakholwa masibele uJehova. Funa uJehova isatholakala. Funa uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. Konke kuyokuba kuhle kuwe nasenzalweni yakho. Uma umfuna uJehova uphelela kuye. uJehova naye uzoba kuwe, akwelaphe izifo zakho, akutakule izinkingeni ozifake zona ngenxa yezono zakho noma ngenxa yogogo bakho, yezono zogogo bakho. Inkosi kusamazwayo, inkosi sikukhanya, inkosi sahukele, inkosi siqinise nathi singabantwana sifuna le ndlela. Hayi sesazi konke, asazi konke. Hayi ukuze silungile, asilungile nathi. Sibabi sibabi kakhulu thina ngoba iqiniso siyalazi. Uthi-ke uma yesho umshumayeli laphayana ngicabanga ukuthi uChapter 1 uverse 18 uthi-ke ukwanda wolwazi ukwanda kosizi. Ukwanda wolwazi kwandisa ulwazi kwandisa usizi. Thina ngoba sesazi kangaka ukona kwethu ngeke kufane nokwakho. Ngiyabo kuthiwa-ke lo ohawukelwe uJesu wayesho njalo sithi esihamba ngabusona mawenzela nje umusa wahamba njani sesone kakhulu kodwa iqiniso siyalazi. And safisa Nkosi uba endebeni zethu nasenhlizweni zethu ungalimukisi iqiniso. Sibekezelele Nkosi, siqine ngoba amandla sinawo, kodwa kumele sithathe ubukhosi bese siyathabasa bese siyaphila. Inkosi enihawukele, nami inkosi ngihawukele ngoba ngosiza siphila impilo engcwele, simkhonze njalo uJehova ongcwele ngegama elihle lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha manje bathi amen. Sithobiseni amakhanda. Jehova uBaba, uJehova uBaba, uMalusi wami, ongenzela okuhle. Jehova uBaba, uJehova uBaba, uMalusi wami, ongenzela okuhle. Jehova ongcwele, simi Nkosi simemeza udumo lakho, simi Nkosi simemeza ubukhulu bakho. Akekho njengawe Nkosi, akekho ofana ukudunyiswa njengawe. Wena ungubayede, wena ungu-Amen, wena uyisiqalo, wena uyisiphetho, wena u-Alpha, wena u-Omega. Sikhuleka kuwe wena Nkulunkulu odalile izulu nomhlaba, onguye ophethe imiphefumulo yonke yabantu abaphilayo nabantu abangasekho. Wena wazi konke ngempilo zethu, uyalazi namhlanje ukuthi sikune kuphi ngalo, futhi uyalazi kusasa lethu silimi kanjani. Kepha sicela umusa wakho kuba usibuse size siphelele phambi kobuso bakho, sibe namandla okuphila impilo ebungcwele. Sicela ngeNkosi inhliziyo zethu ukuba zihlale njalo zinxanekela
Sihlale njalo siyingcwelisa Nkosi size sibe ngcwele. Konke lokhu sicela egameni elihle lomfili wethu uJesu Kristu waseNazaretha, manje uziphathe. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isikhathi sethu semihla ngemihla, sitheselela amacala ethu njengoba nathi sasitheselela abanamacala kithi. Ungasingenisi emlingweni, kodwa sindise okubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kuphakade. Amen. Sibuyele Jehova, usiqize njalo, hlale ekhoneni bakho sikhona njalo, manje phakathi. Amen. Nkosi mbusise, Nkosi benani nobukhala, manje phakathi. Amen.